Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. But guys, umayeni uyisusela inkulumo. Sasho uthi umayeni mhla waphendula lo delusional social media uyobheka phezulu iyovula ama-Bible verse kube ney'nkulumo ezakhayo kuvuka ama-motivational speaker awu-hundreds and umayeni uma engayithathi serious lento yakhe kuba umprofethi alikho elinye ithuba eseli-right njengamanje. Umayeni engavusa engakha ama-career abantu abawu-hundreds ngamagama nje amabili amathathu. Sintombazane eshaya isigubhu esontweni. Manje angifuni kube sengathi ngoba umayeni sekushiwo ukuthi ubhitha utoxic sime lapho. Asiyicinge lento ukuthi ikhona yini. We guys, ngizokwenza njani mase ngiboshwa? Ngoba phela mase ngiboshiwe angeke ngisakwazi ukwenza ama-review. Kodwa-ke ngingakaboshwa-ke ngisekhona. Ngifuna ukunikhombisa ukuthi umayeni uthini into ayikhulumayo ngoba abanye bathi hawu unjalo unakho ukukhuluma izinto ey'ngekho. Angithi bese kuthiwa u-delusional. Nangu umayeni u-delusional. Kambe thina mazayona kuleli cula belithi ngilondoloze. Hawu bakithi. Kwakunesonto eMzumbe. Isonto okushaywa isigubhu. Asazi ukuthi umayeni wayefika yini ngezinye iy'nsuku esontweni ukuze abone ukuthi ubani oshaya isigubhu. Wase wazi ukuthi hawu umshayi wesigubhu kanti isonto seliphumile walapha futhi. Hey! Mase-ke omunye ethi ave eneqiniso unjani njani sethi awu nisho omubi kanti ngoba kuthiwa wayewumfundisi kodwa wayewumfundisi ebuye enza izinto ezi-unholy. Ngoba phela sebesabukusho njalo abantu Nkosi yami sekufanele kusho uFix ngoba uFix bona babuye bekhulume izinto eziseceleni ngoba nakho benza ama-review kodwa lezi zinto njalo sizwe ngayo i-TV. Ngilapha-ke esigubhini nasi isigubhu ukuthi isigubhu ngempela sasishawa. Kodwa manje mina sengifuna ukwazi guys ukuthi kwakuyisiphi isizathu sokuthi angasho kumseleki ukuthi ngimlobolile axoxeke nomuntu wakho kumayeni ukuze umayeni ekwazi ukuhlonipha umshayi wesigubhu. Ngoba phela umayeni shuthi wayefika la egcekeni athi awuhambe phela isonto seliphumile kanti uxosha unkosikazi egcekeni lakhe. Noma lapha kudidiswa thina ngoba phela lento yokuba umzalwane mase niba boyfriend and girlfriend nihlale ndawonye iyahlebisa. Very hlebising leya nto leyana, iyahlebisa nje. Nakwamanye ababandla abazalwane bayabahleba, hayi ukuthi phela bahleba ngoba nakho kwakuwa abazalwane baseMzumbe. Yonke nje indawo, hayi futhi ukuthi abawenzi ngisho umfundisi nje oyayitholakala ukuthi nangiya omunye umfundisi sengikhuluma ngabafundisi engingabazi nangiya omunye kuthiwa hawu kanti indaba umfundisi wasiza amantombazane kuphela. Hayi izwakali kahle. Haya ningiyeka ngoze ngiboshwe nami kodwa nasi isigubhu-ke bengilesi isigubhu nixabane manifuna uxabana uthandwa nesithembu bathiwe banama-episode awu-24 okusho ukuthi nje kusazojuluka abantu basazohefuzela niyogijima nonke nibhala ama-paragraphs awu-hundreds kodwa umseleki ehleli namakhosikazi akhe abuye watshela emehlweni ukuthi mina nginama-girlfriends. Asifuthi ngeke nize nenze lutho anginegotiate nami. Yimi provider. Mase kuba khona omunye ngoba efuna ukuzenza ngcono ethi wabakhela izindlu awu kahleni nini kahleni nje. Nakho ukuthi kuthiwa kade kudlalwa ney'ngane zidlala nabazali bedlala i-prank lo yokuthi balethe incwadi bazolobola. Abazali manje ngoba sekwesinye isikhathi bebebuza ukuthi ulotsholwa nje unani, uhamba unani, uvike ngani usulotsholwa. Ngizokutshela ukuthi abazali babekubuzelani lokho. Ngizokutshela ukuthi babekubuzelani kodwa uma ungaya ku-TikTok ubheke leyo challenge iy'ngane ey'suke y'tshela abazali zithi ma kuze abantu babhale incwadi
Abekho abazali abagquma bejabule bekikize. Baba nemibuzo, bebe ne-list yezinto abayibuzayo ukuthi njengoba ulotsholwa ntombazane unani? Imali yakho ithini? Ufike leso sikhathi. Kodwa abanye ngoba nje banalento yokuthi sifuna umayeni azizwe small. Usazophupha ucathi umayeni uzozizwa small. Umayeni unegazi lasemsinga. Ngizokutshela-ke mina ngosisi basemsinga nase-Great Town. Abantu ongeke uzizwe benze lutho. Mase kuthiwa hayi phela akayi-afford. Kuthiwa umayeni akayi-afford nini? Yazi nje mase bezokhuluma ngokuba rich bakhuluma ngey'moto. Mina ngivele ngithi dadeli thula. Nina niyathanda ukuhlekisa ngathi. Yini indaba ucabanga ukuthi ukudrive imoto enkulu kuba rich ngo-2025? Ukudrive imoto enkulu ngo-2025 usaqualify ukuthi u-rich. Ubani noma nifundisa i-financial management? Niyabaleka nina makhulunywa ngey'mali ngisho ey'ndabeni lapho mase kukhulunywa ngendaba yokuthi irandi linjani niyabaleka. Yiyo phela le comment yakhe izokwenza ukuthi la esikhuluma khona ukuthi ubani utheni wena ube ne-comment yokuthi okuselayo imoto. Hayi nina musani kusiphoxa yazi. Musani kusiphoxa. Nibukisa ngathi. Okungcono yithi wena okuselayo uphumelelile akagcinanga lapho. Okuselayo ulivezile ithalente lakhe waqhubeka nempilo waba right. Ishiya imoto. Shiya imoto. Hayi ukuthi ngoba imoto singasho ukuthi ihalala. Inkinga mase uzothi ukuba rich ukuba nemoto ebizayo. Hayi mina angazi sekuthiwani. Angazi sekuthiwani. Angazi ukuthi sekuthiwani. Wena fanele sikushiye nje kwezinye iy'ndawo into engiyibuka kuwo. Fanele sikushiye kwezinye iy'ndawo ngeke uze usimele wena. Ngoba kuyothi ukhulunywa into ezibalekile ufake into engangeni. Kuyona yonke lento ekhulunywa ngebehavior ingenaphi imoto ebizayo? Wena uhlala uphupha ukuthi mase unemoto ebizayo uyobonakala umuntu ebantwini. Umuntu-ke ebantwini namanje umuntu ebantwini. Funda ukuzethemba. Uyithembe nento oyikhulumayo. Akufunakali ukuthi uze ube nento ukuze ukhulume into ehlakaniphile nenomqondo. Uyazwakala nje uma ukhuluma into eyiyona ukuthi lena iwubuhlakani. Manje nifuna imoto mase ubona ukuthi bye bye.